guys. Afike ama-Asha guys. Mengihlale seduze kwalo sisi guys. Angibingelele guys. Sawubona sis. Ngisabona sisonjana ethi ngiyaphila. With a handshake guys. With her nails guys amahle. Her weave guys. Her beautiness on top, top notch guys. Okay? Ayike guys ke ibe mnandi service guys kuculwe nje yonke lonto leyo ke guys. Nani guys niyazi ukuthi inkonzo hayi akusiyona inkonzo without inkonzo yomnikelo ne. Hey guys, kuze kuzofika inkonzo yomnikelo guys. I think kwaxoxisiwe abakholwa nguye Jesu bokhanyiso kwelanga. I think kwaxoxa uculo guys. Then ke umfundisi wasukuma guys wathi ke sekuyinkonzo yomnikelo ne. Umethi umfundisi guys inkonzo yomnikelo wathi khipha umnikelo wakho ubambe ngesandla saka right. Okay, ama ladies sis ama lady avula ikhwama zawo mina guys ehlisa uzipho jacket ikhipha imali guys. Athi ifumbathe ngesandla sakhe saka right angiyifumbathe ke nami ngempela guys. Athi buka umakhelwane wakho then exchange imali yakho uthatha imali yakho lesi sandleni saka right uyinike isandla saka left saka makhelwane wakho naye enze njalo. We did that guys. Ngibuka umnikelo wami kodwa ke like kodwa phavele guys it's my mnikelo guys. Ke ngimnika usisi naye nginike. Okay, I'm like ready ukuthi okay pastor what's next hey athu pastor inkonzo yomnikelo is over. Ngithi ngenhliziyo come again pastor. Kungathi ungizwile umfundisi athi inkonzo yomnikelo is over. Zange ngiswame kanje empilweni yami. Never swamped like that in my whole life. Magazine. No guys, I'm not embarrassed ngomnikelo wami. Ngithuswa umnikelo kaSisi Kim. Okay? Usisi guys ngamnika opondo nje ababili. Nkosi yami opondo ababili u4 guys. Phela guys kwakumnikelo wami guys yezwa yini? But njengamanje guys umnikelo kaSisi uyangiswamisa. Ngendlela guys akawusasa graceful ngayo umnikelo wami guys. Kwayona iyangiswamisa guys. Imagine guys unikele kumuntu ngo4 ekubuyisele u320 rand. Hayi! Angikaze ngibe buhlungu kanje empilweni yami guys. I'm like okay guys iqhubeka inkonzo guys iphuma inkonzo. Simile ngaphandle sesilinde uMr Ncobo. Wawungezwa abantu cha Mr Ncobo uwrong. Mr Ncobo uwrong. Ubungasitshela ngani ukuthi sizohlangana nento kanje phambili. Uthi Mr Ncobo bekuzoba fun kanjani ukube ngintshelile. Be like omunye ingcono mina guys nginikele ngo20 rand banginikela ngo50 rand. I'm like damn ngikhuluma kanjani indaba yokuthi nginikele ngo4 rand ngabuyisela u320 ngikhuluma kanjani. Ngixoxela guys ukuthi ngathula etaxini yabo nje babekhuluma ngale ndaba yomnikelo le bekhuluma ngayo abanye babejabule guys ngiphume no100 rand esontweni guys ngiphume no50 rand esontweni ngaze ngayixoxa sesifike kubo kaMntakamzala ukuthi guys yazi kwenzeka into kanje ungawezwa kamaqila hawu sisanda uthi phela uhleplela ngithi yazi ukuthini guys anithi ngihambe ngiyoyitotosa nje ngale embarrassment yami.